noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli lapha ekhaya uhleli nje unithizekile ulalele kwesimanje sikulethela indaba efika ngaso-ke isikhathi mbukeli kusuke umsindo laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana isikhathi-ke kuhamba laphana noma kuzula-ke wona-ke amavidiyo egcwemile shali hamba naye laphana-ke uMakaPupu-ke okuthiwa-ke ngempela-ke uselotsholiwe laphana-ke uyena-ke umsoco laphana-ke umlandeli-ke wakhe-ke uKhuzani. Abaningi-ke bahlukene phakathi-ke abalandeli ukuthi ngempela-ke igcwamelisha liyaganga lifuna-ke uhlamvu njengoba-ke ebhalile laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana loya mfo ukuthi-ke ongumlandeli ngempela-ke ukuthi-ke lo uyaganga-ke yena-ke umthandeni ufuna-ke abazomthola-ke bemshaya njengoba-ke eganga ngomakoti-ke womuntu. Wabesesho ngempela ukuthi-ke ayenziwa lento-ke umuntu-ke esethelwe ngenyongo futhi walotsholwa. Ngabe kuthini-ke mbukeli okwakho ukuphawula mayelana nalo-ke udaba lolu-ke lukaMthandeni naye-ke laphana-ke uMakaPupu? Mbukeli sesoza laphana-ke ezazi comment section uvulo wakho ngempela-ke ukuthi ngabe-ke olwakho udaba-ke luthini. Iy'ndaba azipheli kwesimanzonzo. Siyabonga. Komele amfake ivolovolo ngoba uMakaPupu usengumfazi womuntu owathola ngenyongo. Awukwazi ukudla umfazi othelwe ngenyongo. Siqalekiso leso nokudelela. Ngagcine ngathi ubelotsholiwe. Bese siqala lento mfethu. Bese vuma yena uMakaPupu ukuthi ubaba wengane yakhe yokuqala izibulo lakhe kuthiwa seliyadutshulwa. Uthi ingane ayiphilane basazozwana yini nalowo muntu lo ngoba phela wamthatha emazi ukuthi ukhona uMpumpe uyaphila uyaphefumula. Uyabonakala futhi unamehla amakhulu uMthandeni. Ithinto bese vuma yini uma wengane lo budlelwano basazokwazi ukuphilelana ukuphilisana kahle ngesimo sokuthi usumbulalele phela ubaba wengane yakhe yokuqala. Le ngane mhlawumbe mayehlala nani noma ihlala kaMolo besho ukuthi ayisenayo uyise wayo wabulawa uyise omncane wakhona. Angithi wayazi ayikho isurprise yayikhona. Inkinga nje lento le. Inkinga yena lo wesifazane yena wavumelana. Yebo phela kwakumele ukuthi baxhumane bazizelela abantu laba banegazi banomphefumulo ophilayo. Manje asazi nje icabadala indida lento le. Kodwa akekho deserve kubi phakathi wafuna bakulungise nje phela bawumndeni vele. Boba u3 bawumndeni. Kahle kahle. 4 ngani ngengane. Ubaba lona umalume khona lobolile, ubaba wengane yokuqala onezibulo lakhe kulo baba lo umalume. Kube ingane. Bawumndeni labantu laba bonke bayadingana. Uyubhada hospitali, uyuhlela nospitali, uyuhlala nospitali. Oh, ayobona.